Ngikujabulela kakhulu nje any initiative or any tournament esikenzeka esifundazweni sethu KZN. Kubalulekile kumina ukuthi ngiwasupport ama initiatives afana nalawo because iwona akhombisa ngokusobala ukuthi isifundazwe sethu siyakhula kancane. So mangaba ukuthi thina siwa support lawo ma initiatives sizobe undermine our own progress as a province. No kuthina kubaluleke kakhulu ukuba ne tournament esigaranteed ukuthi sizoyidlala. Ba hleli especially Zululand Municipality ukuthi isimeme sibe ingxenye yale tournament this year. Kithina njengabantu laba nisibiza ngomakoti kwe-league i-right kakhulu ngoba izobe test ukuthi induku eziphethe zingakwazi ukuthi zishaye kuzwakale ku-PSL. I'm happy ukuthi kuzobe kusasele almost if I'm not mistaken 3 to 4 weeks kuqale i-league. So amagame owadingayo lawo uzukwazi ukuyikala ukuthi umiphi ku-league. So sijabule kakhulu ukuthi sibe ingxenye yalo tournament.